thina. Sengisho laba balapha endlini abakuphi kanti? Bakubo Sibari Makoti. Aba Sibari Makoti. Umfo wabo Umfo wabo Sibari Makoti. Hayibo. Now manje sifuna ukuthi umthetho ubuyisele the rightful owners endaweni yabo. Endaweni yabo. Standard procedure. Sanibonani Mzansi, igama lami uPhulela kaMthombeni le Moja Love Channel 157 uSibari Makoti. Mzansi namhlanje le ngibhekene nayo yintsha nje emadlebeni nami. So ngoba ngihlala ngikhuza lento le sekuze kwafika ke lapho komunye umndeni lapho kutholakala khona ukuthi igama lomndeni nesibongo sesishintshiwe ngenxa yokuthi khona indoda engene. So ngicela ukuthi sihambe siyobalalela sibone ukuthi singabasiza kanjani. Asibaye. Sanibonani bantu abadala. Yebo. Igama lami nguPhulela kaMthombeni. Ngicela ukuthi sizazise bese niyangitshela ukuthi nifuna nginisize ngani namhlanje. Mina igama lami uSinangele, shadela kaMtshadla. Okay. Mina nguMorris Uthemba wakaMtshadla. Okay. So ngicela ukuthi ke nihlale endabeni bakwaMantshinga nisho ukuthi nifuna ukuthi nginisize ngani namhlanje. Okay, sicela ubaba uMthombeni noMoja Love size ngendla yasekhaya eyathatha uSibari Makoti wayehlala nosisi wami masishada thina sashiya usisi wami endlini wahlala usisi wami wahlala neboyfriend yakhe yazohlala naye masihamba isikhathi usisi wami iboyfriend yamhlupha iloku yamhlupha iboyfriend yabona azabe pregnant usisi wami ahambe ayothola umntwana ayinosisi wami omunye ohlala emakitchen ayohlala naye yabona masabuya usisi wami uphuma kwakhe endlini azange aphinda abukele alo hamba hlala bona washona ke uSibari wami mazashona uSibari wami bashela nge4 months nosisi wami washona naye yabona sahamba usisi wami anti bengasahlala phela sayongcwabela khona lapha endlini ngoba sazi ukuthi vele kusekhaya kukiwe yabona after isikhathi ushiya abantwana abancane abayi2 la mntwana sahlala nabo thina yabona bathe sabakhulile abantwana sesiyabuyela kule family sithi hayi sesicela indlu yasekhaya kaGugwami ngoba abantwana sebakhulile yabona abasafuna bathi bona bane title deed indlu yabhuti wabo indlu bathatha bayinokubhuti wabo lendlu. So ngifuna ukwazi ukuthi labantwana abakhulumayo okay before ngiqale la lo bhuti ofika wahlala lapha keni ulobolile lapha akalobolanga akahlawulanga kenzanga next akenzanga next. So bebane isikhathi kanani bahlala lapha? Bahlala ngo 86 from 86. Yes. So usisi washona nini? Namuphunya. Bashona wethu ngo2004 wethu. Umshona ngoJanuary umshona ngoMay. Yeah. So why lento beningayisukumeli mhlambe before ukukhombisa ukuthi useriousness ba? Besisukumela siswami masithi saso awuhamba uhlala yena ngindawo masimlanda sithi so sihamba naye akafuni yabaleka uyabaleka sa kusho saba lo bhuti wami thina sazi ushadile usaba lo bhuti lo uyasaba sicela ukuyisukumela ngo2011. Okay. So yena zange nikwazi ukumconfront lo bhuti ayewani bese imconfront simconfront athi ufuna uzodwa anti uzodwa sahlala masiyathena sizodwa athi hayi le ndaba ngizokhuluma nozodwa ngifuna uzodwa. So labantwana relationship yenza ukuthi manje nina nabo ningazwani yini? Sengisho laba balapha endlini abakuphi kanti? Bakubo Sibari Makoti. Ubhuti waSibari Makoti. Umfo wabo kaso? Umfo wabo Sibari Makoti. Hayibo. Abantwana baphi? Bakhona bahlala nathi ubaba bafunela indawo bahlala emkhukhwini. Yeah. So mele mabuye bayongena le kwagogo wabo ngoba phela lapha kwagogo wabo. Kwagogo wethu bona ukhokho wabo. Ukhokho wabo. Yes, yeah. Ikuphatha kanjani wena ebhuti lento? Lento mayikhathaza yena. Yeah, obvious. Nami yangikhathaza. Udala siyilwa basinikeza ipermission yokuthi siyomkhipha. Oh yeah. Saya, bathi hambani niyomkhipha wena bhuti akusigini lapha una story was next you don't belong lapha. Yeah. We went beyazi man bakhipha sekuyalwiwa. Yeah. Sabalahlela ngaphandle. Khipha impahla zonke. Yeah. Sakhiya lapha. Sure. Mase hamba happy we are
sizitshela ukuthi no indlu sesiyitholile Yeah. bahamba baye police station. Okay. Amaphoyisa angisabi ukusho ngalomkhonyovu wabo batshela yena ukuthi hamba uyophula ungene uhlale mabaza la Yeah. uze la The police station. epolice station. Yeah. Now manje yena unendlu yakibo abosta ngayo athi i8 room. Yeah. Le uchashisile kugcwele imikhukhu nje. So ngicela ukuthi singamoshi isikhathi ngoba vele ilanga liyashona. Okay. Ngifuna ukuthi nihambe niyongilinde emotweni. Ngiyanilandela manje. Mzansi. Kusho ukuthi ngifuna ukuthi lento niyibone ukuthi mangiyilwisa ngisuka ngayilwisi nje ngoba ngibhorekile. Engikwaziyo ukuthi mina akakwazi nje umuntu ukungena street 99. Awukhiphanga ngisho idada awukhiphanga nix ekugcineni abantwana abasanakhaya. Alikho ifala komunye umuzi bafowethu. Alikho okumele lodliwa komunye umuzi kube khona abantwana abazalwa lapho abegazi balapho bangahlali lapho kumele bandindiswe umuntu nje oyeza nje ngoba umnandi. Ngifuna ukuthi sihambe manje simthole shap shap. Uyangena mfowenu ungene ngefront ngoba usebukhweni bakhe lapha. Number 2 sekangenile lapha ya ufika ushintsha isibongo salo yamuzi kwazodwa no Simngcwabela laphayana. wait ukuze alando anqatshwe lapha ngisho besehlale white Yes, yeah. Yeah. Akamshayi lezi. Awubhudo akamshayi. bengamshaya Bebenzani? Basiphumela kamnandi. Ungaphuma kini uhambe. ifala komunye umuzi alikwazi ukudliwa komunye saza umuzi. akikho ekhona Sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila noma ngingaphili Yeah, igama lami nguphulela kwaMthombeni. na Ubhuti la ekhaya. yeah Oh. Kunabantu abangibhalele la banesikhalo. sa Uyamazi umama lo? Umama lo. Ngizangazi. Simangele. oh Usesisimangele yamazi. Yeah, kunenkinga lana manje bhuti omdala. Inkinga ukuthi ngifuna ukuchazela ukuthi inkinga ikuphi bese sihlale endabeni. Sibone ukuthi siphuma kanjani. So mama, ngicela ukuthi umchazele ukuthi angisho size kuye. Yasizokuna. Asichazele ukuthi sizofunani namhlanje kwenze njani why sila namhlanje. Okay, Sipho. Sila namhlanje sizofuna udla ngogwama. Lo awuphaya wena uchashisa kuyo. Uhlala kini maluchashisa indawo. Uyezeni? umntanami la Lapho nedlana kwesekhaya kla mntanakho. La kini ngahlala kini. wait angitsho sajike emakhotha Sanza Yeah, amakhotha. mana ke okay Senzani amakhotha? before sifike emakhotha sisazoye emakhotha. Yes. Kuze kanjani ukuthi nina nizithole seniqhashise lapha ya kuloyamuzi kukwabani lapha konje kukwabani lapha kini Kagogwama. Isibongo Kampanza. kukaMpanza. Okay, so ubhuti wakho ufike kanjani kwaMpanza? bayo lo Siswakhe. siswakhe Yeah, nebeshade nobhuti wami right. onginamayo Yeah. bashada well uhamba wabantu angakwazi Yeah. kushadiwe kwalotsho Banobola. Sure. Mana ngifuna size kulawo ma processes. So endabeni yokulobola bowukhona wena? mina Yeah. ngiyangikhona Banobola kubani? abantu bathunyana Balithulina kubani? mara mina angizange ngisala njengobhuti Yeah, mana ke ngifuna senze kanje ukhuluma izinto ezithu. Angisho ngibuza ukuthi makulotsholwa bowukhona. Ngikuzo uthi bowukhona uthi mara wena bowungekho. Makuthunyelwa abantu. bathunyelwa abantu ngikhona Yeah. babili Yeah, kwathunyelwa thu abantu. abayithuya Yeah. Labo bantu bafika bathola abana bakwaMpanza. Abazolobola kuye. uyabona ke Awa. ungenge Balobola kungeke. Iphi ngoda malobola? ema nalo behlala ngapha ubani Osazi antu ukhona wena. Mina bengiyakho. Thina basekhaya singeke bokhona wena. So ubhuti wakho lapha ya beka uSibari Makoti. Ngifuna sivumelane ngalokho. bebahlala la Mana,
bebahlala la kini basuka bayohlala kabo gogo kamakoti. Siyavumelana. Bahlala futhi nogogo. Uyayibona ke. Lo yamuzi ubiza umpanza, kukwampanza, kukagogo kamakoti. Uyangena mfowenu. Ungene ngefront ngoba usebukhweni bakhe lapha. Number 2, sekangenile lapha ya. Ufika ushintsha isibongo salo yamuzi. Ake ngibuze wena ke njengamadoda, unayo umntana entombazana? Mina ngiyangina. Uhlala phi? Ukwakhe. Uhlala kwakhe. Umntana entombazana wakho. Manje makwenzeka ukuthi umntana wakho abe nendoda azohlala nayo la, angisho la gogo kwakhe or kwamkhulu wakhe. Yagogo kwakhe. 100%. Kuyenzeka yini ukuthi indoda yakhe mayifika la makushona umntana wakho bese lo muzi ubiza ngesibongo sendoda yakhe? Bazoshintsha lesibongo. Umuntu athi uye yedwa enzeni. Bakubomfazi wabapha abakibo. Hayi bebangalandwa. Ngifuna ke sibonisane ke ukuthi Hayi bebangalandwa. mana ke ngikukhombisa. Mana ngikutshela. Nilando ubani? Yithi ne amase ngitshintshe lento yana. All along bekusolo baphila labantu bekhona nikhona why beningisi. Bese ngayazi sisole base kushona uzodwa ukuthi indlu senitshintshile le. Kwazodwa lo. Simngcwabele lapha yana. Ukuze alandwe engatsho lapha ngisho besehlale white. Yes, yeah. Angamshaya lezi. Awubhuti wakamshaya. Bengamshaya. Bebenzani? Basiphumela kamnandi. Ungaphuma kini uhambe ungathathi next. Manje ngithi ngikuchazele na indaba enkulu wena bhuti. Ifala komunye umuzi alikwazi ukudliwa komunye umuzi. Mana lalela ke bhuti. Lalela siyaye ekhoti. Ngifuna ulalela. Kanti wena ulwa nobani manje? No angidi. Wenzani manje ngoba siyakhuluma? Kuyenzeka yini ukuthi wena ungangena emzini wenye indoda ungene uSibari Makoti wena bese abanikazi baloyo muzi sebezwa ngawe wena weza ngentombazana emzini? Angeke bezwe ngami. Bekhona ifamily yakhe. Nangi phela umama hayi ukuthi ngithini. Bekhona. Beba kuphi labantu mabe ngicela umchaze umchazele ke mmamele. Mina ngishadile. Ngithola umntwana ngo85. Indlu nitshintsha ngo86 ngoba lazi ukuthi mina ngumdlezane nishintshe indlu nini la ngiphethe yonke amaphepha ngiphethe yonke ngiphethe ama death certificate ngiphethe everything then just la yini ngiphethe yonke into ngiphethe nisathi indloko kwami nina nayichinja ulenze ayichinja ngoba mina ngihlele emetrasini ngihlele utshintshe kungekho omunye akekho ayikhona akekho bekubani wena manje ngoba babili yakho manje namanje sabi ulenze ushonile ushonile sekade sewuyakho manje. Okay mana kasizwane ngifuna silungise. So uzodwa unezingane zakhe angayitholanga noDlamini. Siyavumelana. Uyakwazi ngisho lokho. Ngiyavuma lapho. Manje njengoba uzodwa angasekho nje manje. Izingane zakhe zigcwele wonke lomhlaba. Kuhlala nina. Umuzi wakakhokho wakhe mana phela mama. Umuzi wakakhokho wakhe. Ngeke nginimamele no. Yeah 100%. Umuzi kakhokho wakhe wadliwa abakwaDlamini. Sebawudlile naye lo Dlamini obekeze ngalendlela zangayo. Ufile manje nezingane zakhe ifile. Kusele lezo kumele ukuthi zibhekane nalela lifa. Kodwa yini enihamba phambili? Mhlawumbe umntana wakho ukhona umntana wakho la controller wena. Hlela umntana wakho lapha. Sathi sokuba kuzodwa bavuma sangena. Ukathini ngabani? Sikhona ngabani? No yenza isenzo. Uyabona ngiyakuzwa mawuthi bagadile. Akungeke kuhlale kungenamuntu. Ngikuzwa 100%. So manje kufuna bese siyabuya ke enkulumeni yethu sesiyiqondisa ngoba siyabantu masinje. Njengokusho kwakho ngisho ukuthi wena umntana wakho lapha bowuyumgadisile. Gadile. Ungashoni nawe azathatha ukuthi lo yamuzi okababa wakhe. Bathi izala nizongihlupha futhi. Okay, benze namaphoyisa la. Yeah, asizwane. So enkantolo bathi awuyeke ngaliphi? Igama. Ngaba ngirent, ngazayithola. No, ubani. Okay, asenze kanje na. Okay. Ngemeli. Okay. Okay, mana. Saya khosi sipho. Babuya baze bathi kuwe. Okay, ngifuna ukunika yena bathi kuwe. Miyekeni lo baba yonke into nayibo ithini.
Hey, Okay mana ke ngifuna ukuzwa ukuthi bathi beniza la nizongihlupha futhi. Okay, benze namaphoyisa la. yeah asizwane Amaphoyisa so enkantolo bathi awuyeke ngaliphi igama bathi ukwazi bathi miyekeni ngoba Yonke into nayi. Ithi? Mina ngiphethe ngize ngitaxi kwami la. Yeah. Mfowethu. wambuzo uthi uma ngabe unomfowenu kuyenzeka yini ukuthi into zakho bese ziwela kumfowenu na zijambela abantwana Angeke. akuzukwenzeka kubo labantwana Kumele yena ababheke. ababheke manje kusho ukuthi ke manje sihamba mina nawe sihamba ndawonye le ingane zaka sisi wakhe kusele zona abantu kumele ba inherite leyo nto leyo ingane Angali lapha. manje ke angifuna sivumelane ukuya phambili lapha manje le ingane njengoba sikhuluma manje wena yakho ikhona lapha ya isafe right uyayazi ukuthi ungayithola kuphi nini kanjani lezi zingaphandle No, mina angizange ngithi ziphumele ngaphandle. Okay, Ima ungizwe. yeah. Bekufanele bona babe badala bathi alright. Beze maybe la kimi. yeah Alright. Still leza ingane la kumazibiza udlamini ezami futhi ngisho. okay wayehlala kimi kanje zakini and umbuzo valid it's a valid question And then ngoba phela ingane zakamfowenu yayibona ke lona. uqinisile kodwa umama makabuza ukuthi manje le ngane manithi eza kwaDlamini azikho kodwa kwaDlamini Yayibona. ikhona kababa omkhulu le la kumele ngabe zikhona khona izingane njengamanje babuDlamini nangu mama nangu ukhona izingane zisestradini umuzi wakubo kagogo wakhe uhleli ingane yakho okuthi ingane yakho isazozuza efeni lakho manje asenze kanjeni sikhulumela ukuthi manje lapha ya mingakhi imkhukhu noma wayele mkhukhu nje mningi njengokusho kwakho ngisho ukuthi wena umntana wakho lapha bowuyumgadisile Kadile. ungashoni nawe azathatha ukuthi lo yamuzi okababa wakhe ngoba izinto zilahleka hayi angisho mina nawe manje siyakhulumisana siyabonisana siyavumelana bakhulile abantwana bakamufi bafuna ukubuyela emzini wakubo bakhuliseke kahle Lapho angali. yeah nangu mama nevumelana niyavumelana yeah Beze sihlale phansi. yoba silana nje mina ngifuna ukuthi sizosetha usuku lokuthi le ingane sizilanda nini zibuyele lapha kubo Ngiyami ingqondo abantwana abanacala. yeah uyazi ukuthi singikukhombise into ngifuna ukukhombisa ukuthi ubuntu uhlupha mabufika kuphi uyabona lo yasisi nalabo bakwaMpanza benza ubuntu obuzobulala bona kusasa ngokuthi bamamukele umfowenu ukuthi akayogada lo yamuzi ubuntu lokho kukhombisa ukuba abantu manje namhlanje ngenxa yokulunga kwabo ngenxa yokulunga kwabo sekumele manje bajulukela ukulunga kwabo nokusiza kwabo ngoba ukube ngabe wena kungenye indlela malumbi bekufanele ngabe manje uyayibona lento ukuthi hayi man nawe ikufaka ekukhulumeni into engasoze yaphela imndeni ethi ihlupheka nje ungizwe kahle ukuya phambili imndeni ethi ihlupheka nje ngenxa yezinto ezifana nalezi Endezenzo abantu abajike balale. 100% so thina sisele asenzeni right silungise senze izinto ngeqiniso Monday silanda abantwana senze meeting silanda abantwana kulandwa ingane lekhaya angisho la kukwagogwayo la kulandwa indodana legade le ukuthi indoda manje sekumele ukuthi senze ubulungiswa senze iqiniso sihlale phezulu kweqiniso ukuze nathi into zethu zizohamba ngokweqiniso labantwana kumele beze la ngoba umuzi kabani kamama wabo noba babo wabo buya ke ndodana uzohlala uzogada umuzi wakagogo wakho nawe nomkhulu wakho No, kunankingi. Give me a chance, ningipeni chance ngikwazi ukutshela lo mfana ngibuye. asithina sithi hamba uyokhipha umfana Angisho njengoba nithi nina Monday. la ngicela ulalele kahle ukuthi ngithini wena mawufika kumfana nasi isivumelwano wena indodana yakho uyayichazela ukuthi mntanami Kunje. sicela ukuthi ulungise emva izinyanga zingaba 3 ubuye uze ekhaya kodwa leza ingane leza kufanele ukuthi ngomvulo kube sezithola indawo yokuhlala khona lapha awahlekela phansi manje No, mina ngiyazi imali. abangirent ngaze ayithola No, ubani.
Okay, asenze kanjena. Yes. Okay. Ungangemeli. Okay. Ngicela. Okay, manaka. Yeah. Ngicela ukuthi alright ngizamthinta ngizoya ngimchazele. Naye uyazi. Ukuphi nendawo? Ungapha. Ngapha ekhaya kuduzana mafufu la. Masu Akunankinga seduze. lapho. Ngicela ukuthi kahle bengithanda ukuthi mina into siyibhale phansi. Ngumuntu othanda ukubhala izinto phansi. Sithola ipeni nephepha sivumelane ngalokho. Phela oyile empty. Ngufakazi wokuqala mina. Mam, uzofakazi wesibili. La sesivala ngepeace manje, sesivala ngepeace. Sengifuna ukuthi manje kube khona lokho ukuthi makube khona la inidonselisene khona kabi. Kube khona obuyisela amagama okuyisola kulokho kubo kwenzakele ngaleso sikhathi. Kube khona uzothi nje cha mfowethu kwenzeka iphutha kwenzeka kanje kodwa kuyaphambili isibambisene siyayivala namhlanje indaba yokulwa iphelela lapha. Phela bengenankinga nabo kuhle maniza sihlale phansi into ilungisa. Ungabi vurai. Kuthini kuwe mama? Ngiyabonga uSipho namhlanje ehlisa umoya wakhe sikhulumisane kahle. Na into ebengiyifuna mina. Awuthi ngisale sengiyivala khona la. Mbukeli. Ngiyathemba nawe uyabona ukuthi kahle ayikho into ethi mayikhulunywa ngomlomo bese ihlulwe ukulungiswa umlomo. Akwenzeki abantu kumele bahlale phansi babonisane ngaso sonke isikhathi. Ngiyayazi ke mina ikhona lento yokuhluthwa kwemoya nokungancengani nokungabambisani nokungabonisani. Kodwa masikhuluma kahle njengabantu abadala sesilungisa kumele kube khona umehluko ukuze sazi ukuthi ekugcineni esikufisane sikufunayo ukuthi lo yamuzi loya izingane zikwazi ukubuyela khona ngokuthula nangokubambisana. Ngiyathemba nawe lapha ekhaya uma unenkinga efana nale uzokwazi ukuthi usibhalele